indoda elala nanto indoda amanyala okugcina ke lawo nisibangela ubuphezulu nisibangela inkinga zokugcina nalomgodo usomizi yabo lo somizi qoqa isizwe sakho kuphume nasona eSouth Africa sizonqwasa bukhoma ke manje ke sizonqwasa bukhoma weyitabani wezinja wemgodoyi usithi Golofu ethu imvunulo iyo yonke into igugu la kwaZulu jikelele lo mgodoyi wesitabani asifune ngisho inhlawulo kodwa simfisela nje ke ubhubhane ukuthi azokwazi ukuthi ke lesisitabani sithatha imvunulo iphelele kwaZulu inja nje lento edeserve ukuboshwa udeserve ukuboshwa ngoba phela sokwayizwe eliboshwayo noma kuthiwe ukuxoxa naye ngoba awukwazi ukuthatha imvunulo yamakhosi imvunulo yesilo noma kuthiwa namalini iphelele yonke injoba injalo especially thina ke kwaZulu angazikele kwaXhosa nasemampondweni ngoba ngibone nomnye sitabani lesesinye sifaka imvunulo yamampondo namaXhosa angazike mhlawumbe noma lolo into abayijwayele nabo sebamukela cha thina la kwaZulu lutho ke ngeke simukele. Hello everyone, welcome back to Sunny Live Chain. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Celebrity Stories, and guys namhlanje ke sikhuluma ke ngensizwa lapha ke enkandla emaHlatha Mnyama ungizwe Nkosi Mchunu. Kune video ke ayipostile ke esuse ukukhulu ukukhuluma la enkundleni zokuxhumana after ke kunezinsizwa ezimbili kade ke zishada ke cishe ngathi abashadikazi kade zishada ke so ke sase sifaka ke full tradition enye bifake i-tradition yamaXhosa enye yafaka ke i-tradition yamaZulu yafaka ibheshu yafaka umqhele yafaka amambatha yaphelela nje yawuZulu ophelele. So ke ungizwe felt ukuthi ke bengafanele bagqoke kanje abekufanele bagqoke nje ngendlela abafuna ukugqoka ngayo ngoba now they are representing Zulu kingdom in a way, but ngendlela ke ungizwe acanga ukuthi ke ayikho ke right. So abantu abaningi ke bathandana abobulili obufanayo abathandanayo lenkulumo kangizwe ke ayihlalanga ke neze kahle. Umunye wabo ke ophendulile ke uDominic Zaca uthi uDominic cha yena wakwahlangana ungizwe somewhere wakhombisa ungizwe ukuthi akanayo inkinga futhi akafisa ukuthi ke uDominic ahambe la eSouth Africa. Uthi indlela nje ayembuka ngayo yayikhomba ukuthi ungizwe naye bandla ngazi ukuthi ukuleli side lakhe ke uDominic asazi ke bakithi ukuthi ke uzophendula athini ke ungizwe kule nkulumo ke kaDominic. Uthe ufuna ukuthi aphendule amchazela ukuthi ke uqale nini ke ukufila kanje ngabantu ke abathandana ke nobulili obufanayo ngoba yena wambona ukuthi cha wemhalele impela ehayela amathanga akhe ngendlela nje ayembuka ngayo. Wazi wakhuluma nakuyena wathi ufise ngathi ngabe bathola isikhathi sokuthi bakwazi ukuxoxa. Hayi boy ngizwe njalo Nkosi yami. Hayi kodwa ngiyathemba guys ukuthi uzophendula ke ungizwe. Omunye kumuntu kabantu abaningi ngathi becanga uhlambe angase abe against ungizwe uSomezi ngenxa ukuthi ke ubali igama lakhe wathi ke akaqoqe bonke labantu bakhe ahambe nabo. Kodwa ke uSomezi uvele wayiphendula ihlaya yonke lento le wakhombisa ukuthatha imithwalo yakhe nje wangathi uyahamba ngempela. Asazi ke guys ukuthi ukhona nozombopha ungizwe kulokhu noma cha. But yeah guys, before I end this video, I just want to ask you ukuthi do you agree with uSomezi ukuthi bengafanele bafake ke imvunulo ke kaZulu laba kade beshada ke ngobulili ke obufanayo noma nawe uthi cha ungizwe akaphume endabeni zabantu abenza izinto ngendlela ke abacabanga ngayo, and mangabe uthi ke bengafanele uthini kumbono wakho? Why are you saying that? That brings us to the end of this video. Do comment below and share your opinion. I just woke up and ngibona ivideo kangizwe imani ke okay but ngizwe siyavuma sizohamba kodwa nginombuzo ophuthumayo. Uyakhumbula ngenkathi uhlangana nami eSlow Lounge eThekwini at the FNB Slow Lounge eThekwini earlier on this year? Do you remember what you did? Uthi ngikhumbuze bhuta mhlawumbe usukhohliwe. Ababehlele eSlow Lounge bayongifakazela nabasebenza eSlow Lounge bayongifakazela. Wena ngathi ngihleli at the business desk ngisebenza with my MacBook ngisebenza. I was finishing a document. You stood up about 5 times to try and get my attention. The first time usukumile wenze ngathi uzothatha newspaper emva kwami ngoba la ngihleli khona kunama newspaper emva kwami ngakubuka. The second time wasukuma wenze ngathi uthatha imagazine ulokhu manje ungibuka kodwa ungasho lutho ngakubuka nami ngangasho lutho. Okwesithathu ususukuma wasukuma usuhlangana nami ebar
mangifike ebhangi zo order isiphuzo nawe uyasukuma uzo order isiphuzo kodwa into yangimangaza ukuthi etafuleni la uhleli khona isiphuzo sakho wawunaso and wawuhleli wedwa futhi. So okwesi4 ke wasukuma futhi weza kumina business desk wangidlula at the time waphindwa wangidlula futhi wase wama wangibuka. I eventually ngakhipha my earphone ngakubuka because I thought khonto esilo ufuna ukisho wabingelela wathi sawubona hayi nami ngavuma ngabingelela ngaphinsela my earphone ngaqhubeka ngasebenza. Okwesi5 wabona ngoba sengiqoqa ikhwama zami sengifaka ilaptop ekhwameni sengidotsana nesuitcase wasukuma weza kumina. Your exact words were how ngiyafisa kube ngilitholile ithuba lokukhuluma nawe. Hayi nami ngihleke ngithi hayi mhlawumbe nangelinye ilanga uthi hayi nangelinye ilanga impela nje uyokhuluma nami. Hayi nami ngihlekele ngisuke ngihambele. Ngangazi ukuthi kwakuyimpawu lezo zokuthi wena uyazonda ngoba nakho thina amagezi kukhona into esikwenza uyifile noma uzama ukupretenda engathi you don't know you're talking to a man on that day. Ngangafake makeup and ngangashefile futhi netshebo nje ayikhona nje ivelele khona. Yebo ngangikhindile izinqa zibhekushuzela zibhekele. So wena wabona nini ukuthi amagezi are wrong? Wabona ngalolo suku lolo ngenkathi uzama ukuthola attention yami ungakwazi ngisho ukukhuluma nami noma mhlambe ubone manje and yini le kwenze ukuthi ubone yini le kwenza ukuthi uze ubone ukuthi amagezi are wrong? Because mina ngokwazi kwami ayikho indoda straight ezoxaka ukuthi thina as gay people khona into esiyenzile noma mhlawumbe uxakwa ukuthi what we make you feel as gay people, because I know I made you feel something. But ngizwe I know I made you feel something. You couldn't even speak. Wama wasukuma waphenduka ingane secrash ungakwazi ngisho ukukhuluma. Ubuhle bami bokudida izinqa zami zikutatazelisa amathanga ami ekwenza uzibone uvithikile wahluleka ngisho ukukhuluma. So it was that day la wabona khona ukuthi amagezi are wrong. Cabanga ke ngalolo suku lolo kube lento wena othi asiyenze le ukuthi amagezi axoshwe ashawe kanjani. Should nawe ngabe washawa asenze ke ngathi wawungazi mhlawumbe ukuthi ukhuluma nomuntu wesilisa asipretend ngathi wawungazi. Uyabona ukuthi ngamba washaya into engekho. Homophobia is so dumb because akekho umuntu ongabe uxakwe indlela omunye umuntu aphila ngayo ibingeke izikwenzele lutho because asithathi imali yenu asithathi lutho siyaziphilela nje. Kodwa ke mina bengicela ukusheshe ngiphendule ke bhodwa wami uphike futhi mawuthi uyaphika usheshe uphike bhodwa mawuthi uyaphika khona nababe khona FNB Slow Lounge nabasebenzi base FNB Slow Lounge bezofika bavume bathi hayi siyakhumbula impela ekwenza lokho ngizwe tatazele ngathi tissue elenge bathroom yase rank. Yeah.